senzisa kodwa ukhosa ngoba ingqondo iguquliwe, inhliziyo ihlatshiwe kunezinto oyishiya uyithanda. And uMpostoli Pawula nalokhu bekuyinzuzo kimi akushaya indiva ngenxa yokuthula okumazi yena. Awuhambi nezinto zayizolo, awuhambi nempilo yakuzolo, awuhambi ngempilo yomndeni, kodwa uyehluka wena. Phamba nami uyehluka. Angazi noma nisekhona na. Kuyathuma ingubo, ithuma ngemsebenzi. Amen. Imisebenzi emihle yokholo. Awuphenduki la obesobuyela emva, kodwa uphenduka uthume ingubo yemsebenzi. Uma kuthiwa enkonzweni umuntu okhona babuza wena phamba nabasalwane. Haleluya. Uma kuthiwa ayikho into ethi ukutshela ukuthi hayibo awuphuthume manje usayile school, awukhoze nawo, awuphuthume uhlile enkonzweni, awutshelwa umuntu lenkosi kuwe yayibonela, awutshelwa dikela khipha ishwe emzweni sekulela ke manje uyamqonda ukuthi umuntu omkhonza umnikele. UJesu qoba wanikelwa manje awuphoqa umnikelo uma uthiwa uyakholwa uphendukile. Kodwa uma ungaphendukisa dinga ukhishwa amavesi amakhulu ekucacisele nje kahle umnikelo unikele kuleli sonto ezothi angazi unikele lana misafuna umuntu okhala phasa achaza livesi. Amen. Ngoba imisebenzi kuwe ayikho, imisebenzi esuthi wakhathaleka. Futhi awufuni nokuthandwa nangabantu ophila nabo, ufuna ukuveza uJesu ekubafowenu, ufuna ukuveza uJesu ngofunda nabo, ufuna ukuveza uJesu emndenini, ufuna ukuveza uJesu. Hayi basalwane, inkolo iyafelwa, kunamadoda afelwa.